Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi ebusayo kuze kube phakade naphakade. Amen. Siyambonga uNkulunkulu, usiphethe ngomusa, usiphethe kahle, usiphethe ngobubele, usiphethe ngesihawu. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Le video ke esibuya kuyo siveze indaba yokuthi i-world system idesignwe ngendlela yokuthi iyantshontsha, iyabulala, iyabhubhisa, ngoba umuntu oyidrayivayo i-world system usathane. Inkosi uJesu imbeka njengesela, imbeka eyisela, ithi isela lizile ngokweba nokubulala nokubhubhisa. Right. Izwi kaNkulunkulu yokuhlakanipha bazalwane. Sikhuluma nje ngokuhlakanipha kwezwi kaNkulunkulu. Uma ufuna ukuhlakanipha, iba umhlobo wezwi, idla izwi likaNkulunkulu, uzoba umhlakaniphi-ke, uzoba isihlakaniphi. Ungahamba ufuna ukunconywa abantu ukuthi uhlakaniphile ngezinto ezokufaka ekubhujisweni esihokweni. Kodwa ma ufuna ukuhlakanipha okuqinisileyo, ukuhlakanipha okugenuine, izwi likaBaba uNkulunkulu. Yileli esikhuluma simi ngalo bazalwane. Right-ke, ake sikhulume njengamanje ngaphansi-ke kwesihloko sokuthi i-world system iyahlukanisa. I-world system iyahlukanisa. Usathane uhlukanisa imindeni. I-world system iyahlukanisa. World system divides. World system divides. Ngifuna sikhulume ngoverse chapter 8, uJohn chapter 8 from verse 43 no 44 kuphela. Why is my language not clear to you? Because you are unable to hear what I say. Because you are unable to hear what I say. Verse 44. You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desire. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and the father of lies. Right? Inkosi uJesu la iphendulana nabaFarisi, iphendulana namaJuda, the Jews. Abantu abazumthetho, abantu abathi bayakholwa, iphendulana nabo la. uJesu mayekhuluma, into ayikhulumayo ilikhuni kulaba bantu. La kuverse 43 useyabuza uJesu ukuthi why ilanguage yami ibe nzima kini? Why belikhuni kangaka? Why ilanguage yami? Why is my language not clear to you? Because you are unable to hear what I say. Why ilanguage yami ingacaci kini, ingezwakali? Ngoba anikwazi ukuzwa. You are unable to hear what I say. Anikwazi ukuzwa lokho engishoyo. Okay? Bese-ke mayiqhubeka uJesu ekhuluma uthi, you belong to your father, the devil. Isibindi esingaka engisifundayo, engisibonayo enkosini uJesu, ukuthi aconfront abantu abatshela ukuthi you belong to your father. At the same time lana ngithola isifundo sokuthi ngokuka Jesu Kristu khona abantu emhlabeni abanobaba ongesena ubaba osezulwini wadala amazwe omhlaba. Ubaba wabo kunguSathane. A very straight talk. You belong to your father, the devil. Khona abantu abangathwala izandla ekhanda mase uba confronte, ubabize ngamagama, uthi wena sibanibani nosibanibani, ubelonga kubaba wakho uSathane. Ngathwala izandla ekhanda abantu bakhiphe ama-social media, bakhiphe emaphepheni, kube njeyana, ethe ubani ungihlambalazile. La uJesu nje inkulumo eqondile, straight talk, uconfront abaJuda, the Jews,
uthi nini ubaba wenu uSathane, devil. And you want to carry out your father's desire. Nifuna ukuhambisa icebo lakhe noma inhloso zakhe ubaba wenu Satan. He was a murderer from the beginning. Wayengumbulali wasekuqaleni, not holding to the truth. Angabambelele eqinisweni, for there is no truth in him. Alikho iqiniso kuye. When he lies, uma eqamba amanga, he speaks his native language. Uma ekhuluma amanga uSathane, ukhuluma ulimi lwakhe lokuzalwa, ulimi lwakhe lwangempela. For he is a liar and the father of lies. Ngoba yena ungubaba, ungumqambi, ungumsunguli wamanga. Mayikhuluma amanga nje, ukhuluma ulimi lwakhe lwangempela. Ulimi lwakhe lwangempela. Native language. Right, ngifuna ukuthini ke bazana kule video? Ngifuna ukuthi i-world system yakhelwe emangeni. Yakhelwe nje emangeni. Uya kwi-interview uyoqamba ini? Amanga. Uyokwenza i-business deal kusayinwa ini? Amanga. Usayina i-contract uthi uqashiwe emsebenzini uyosebenza amanga. Ngoba nalomsebenzi osebenza kuwona wakhiwe ngamanga. Uyakwazi lokho. Akudingi ukuthi kuzengene kuma details. Uyothenga imoto egarage uqamba amanga. Ufunda ethile officeini ethile kufanele uqamba amanga. Uyorejista license ufuna uqamba amanga. Mabebuza ugcwalisa ama forms bebuza i-physical address uqamba amanga. Mabethi bafuna i-residential address uqamba amanga. Kuhle ngoba ngikhulumi ngagama lamuntu lana, ngikhuluma nomuntu okumele aphenduka azibone ukuthi akenzi kahle. Ngizotshela umuntu ukuthi uma ngabe uqamba amanga, ubaba wakho uSathane. Kodwa usangakushintsha lokho ukuthi uphenduke, uyeka amanga. Bese ukhuluma iqiniso. Uma ukhuluma iqiniso, iqiniso linguJesu Kristu. Imfundiso kaJesu Kristu iqiniso. Uma upromote imfundo yalelizwe, uma ufunda imfundo yalelizwe, uma uhamba ebhedlela ngoba baqamba amanga ebhedlela. Bathi bazokulapha abakulaphi. Bathi amaphilisi ayalapha walapha amaphilisi. Bazokunikeza amaphilisi. Bethi azokusiza, angakusiza. Uhambe uyohlola. Bathi isibindi sakho sesi-damaged, i-medication okade uyithatha iyona elimazile. Bathi ngeke usaphinde uthola abantwana, i-medication ade uyidla ilimaza, idamage isibeletho. Idamage ini ubudoda bakho. Ama-genitals akho alimele. Yibo abakutshela bazokuphilisa. Yibo abakutshela dlana le treatment. Yibo futhi asebekutshela manje ukuthi sikulimazile. Ngoba amanga. Uma uyi-professional njena, yazi ukuthi ubaba wakho uSathane, devil. Because i-professionalism is about lies. Ithi abantu bavele emfeneni amanga lawo asobala. Abantu badalwe uNkulunkulu bamfundisi kaNkulunkulu. I-professionalism ithi izoba ne-bright future. Amanga lawo. I-bright future lento ukuthi usunemonto, yona bright future le ukuthi usunemonto, usunomuzi, emva lokho usuyafa uyawushiya, ushiya i-defect zakho uyapi. I-future yakho, i-eternal future yakho ikephi? Sesihogweni. Ngoba uyenzanga intando kaNkulunkulu, awulifezanga icebo kaNkulunkulu alithelwe emhlabeni. So uyabothi uphile emangeni nje. So ubaba wakho ubani? uSathane. Verse 43, John chapter 8 verse 43. Why is my language not clear to you? Because you are unable to hear what I say. Verse 44. You belong to your father the devil, and you want to carry out your father's desire. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar. He is a liar and the father of lies. Right. Inhloso kaSathane is to divide families. Yabona? Bathi uzoba ne-future. I-future ikhona kanjani ekubeni uhlukanisa nomndeni wakho? Kusolwe ingane nje
una-5 years usuyiswa e-preschool, uhlukaniswa nomzali wakho, nomzali naye uyajabula ingane yami isise esikoleni. Ama-families are divided. Buya ntambama, akekho nesikhathi nomunye. Uhlala kwenye indawo, usebenza kwenye indawo, ufunda kwenye indawo. Umsebenzi kaSathane lowo. Uqamba amanga ukuthi uzoba nokuphila. Uqamba amanga ukuthi uzoba ne-bright future. Into yokuqala nje enkulu uSathane ayenzayo ngalamanga akhe akufundisa wona ey'koleni nalamanga akhe akufundisa wona emsebenzini, into yokuqala ayenzayo enkulu ukuhlukanisa noNkulunkulu ophilayo. Awunaso isikhathi sokufunda izwi, awunaso isikhathi sokuthandaza, awunaso isikhathi sokuzila ukudla, awunaso isikhathi sokusebenzisa isiphiwo sakho sokomoya uNkulunkulu akunikeze sona. Awunaso isikhathi. Unama-excuses. Njengoba uqalile nje unyaka nje unama-resolutions athile. Kunezinto ofuna ukuyi-achieve unge-achievanga last year, ubuhlungu, u-crazy, ucasukile, izinto ayihlangani. Ngeke zize yihlangane, ayisoze zahlangana. Uqanjelwa amanga wena. Uthatha amanga wakholwa amanga ukuthi izohlangana izinto ezihlangana. Ngisho ungahamba ngemoto enkulu ubutho kade uyayifuna, khona ama-challenges uzowathola khona. Utshelwa amanga ukuthi ukuthula impilo. This is not life. Ukuphila kunguJesu Kristu yena yedwa. Yila ukuthula kukhona. Ngikhuluma ngami. Nginokuthula. Ngibonga lokho uNkulunkulu angipha khona ukuthi ngikwembathe. Ngibonga lokho uNkulunkulu angipha khona ukuthi ngidle. Ngibonga le shirt uNkulunkulu ayipha khona ukuthi ngihlale ngaphansi kwayo. Ngiyeneliswa izinto zonke. Ngiyajabula ngoba ngiyazi konke kuvela kuNkulunkulu, akukho mandla ami. Akukho mzamo yami, akukho kuhlakanipha kwami. Impilo yami ngithatha ngayinekela kuJesu ngokupheleleyo. But wena uphila emangeni. Ucabanga ukuthi uyathokoza njengoba ubuya kuma-festive season nje last month ngoDisemba, njengoba namhlanje kumhla ka 16 January 2026, kade kuyi-festive. Njengamanje uqanile uyabhajetha, uyaplan, ufuna ukuthi uyijabulise makuphela unyaka. Uthi injabulo le yamanga, uqanjelwa amanga. Nawe usuqamba amanga kubantu. Uzuma epulpiti ushumayade bazalwane plenani, khona nizokwazi ukukhululeka niyojabulisa nibone iy'ndawo. Ubhizi ufida abantu amanga. USathane ukuhlukanisa noNkulunkulu ophilayo. Uma umuntu esevuleka amehlo, uyahlukana noSathane, namanga kaSathane, nesystem kaSathane yalelizwe. Bese ehlangana noNkulunkulu. uNkulunkulu uhlangene nabantu bakhe. Then umuntu bese efuna abantu abahlangene noNkulunkulu ahlale nabo. Then-ke uJesu uthe, iy'hlobo zami okuyizilabo abenza intando kaNkulunkulu. La uJesu ekhona nami ngizoba khona. uJohn chapter 12 verse 26. Esukhulume ngayo kwenye ividiyo. So labo bantu-ke sebeyumndeni owodwa. Bayahlukana nezwe, bayahlukana nesystem yalelizwe, ne-lifestyle yalelizwe, namanga kaSathane, nokuduka kaSathane, nokukhohlisa kaSathane. Bese uSathane eqamba amanga-ke futhi kubantu ababukayo. Abiza abantu abahlangane noNkulunkulu, abahlangane nentando kaNkulunkulu, neculo kaNkulunkulu, atshele laba bantu, akhulume ngemlomo yalaba bantu ukuthi labantu badukile. Still usakuqambela amanga uSathane. Umuntu odela konke walelizwe alandela uJesu, ahlale nabantwana baNkulunkulu abadele konke njengaye. Iqiniso lelo ngoba ezulwini kuhlala ndawonye. Ingakho uJesu uthe ekhala baba kunezindlu eziningi. Iqiniso lelo. Uthe uJesu ithebana likaNkulunkulu liba phakathi kubantu, uyakuba nabo. Asule inyembezi zabo. Iqiniso lelo. But mawubhizi unaka iminyaka lelizwe uyohlala noSathane esihogweni. And esihogweni lapha nakubonwana kumnyama. Ubumnyama lobu obunzima ngendlela ukuthi umuntu ukwazi uyiluma ulimi. Ubumnyama obenza ukuthi umuntu ayiluma ulimi, ahlafuna amazinyo ayiluma ulimi, yabona, ngendlela okumnyama ngayo. Impilo ebuhlungu. uSathane uhlukanisa umuntu nefamily yakhe, uSathane uhlukanisa umuntu nomuntu. Ngicela nje wehlise umoya. Bona. Abantu sebekuthathe ukuthi kuyimpilo ukuhlala ngokuhlukana, behlukaniswa zey'nkanuko zalelizwe, befuna impilo yalelizwe. Omunye uthola ithenda, kufuneka ayosebenza ithenda le kude, ushiya ifamily yakhe. Nalaba abaqashiwe, abasubcontractile, abaqashiwe iy'nkontract lezi ezisubcontractile kule contract enkulu, nabo bahlukene bahambe iy'ndawo behlukana nemindeni yabo. Kodwa uma umuntu eshiya umndeni ngenxa yokuthi uyohlala nabantu baNkulunkulu abadele konke egameni leNkosi uJesu efuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu, usemubi. uSathane ukutshela amanga. Ukutshela amanga uSathane.
So kusho ukuthi wena-ke ubaba wakho usathane ngoba ukholwa amanga ukuthi umuntu owenza intando kaNkulunkulu umubi, ukholwa amanga. Iqiniso lithi umuntu owenza intando kaNkulunkulu muhle phambi kaNkulunkulu, ngoba izwi kaNkulunkulu lihle, uJesu Kristu muhle. Olandela uJesu Kristu wenziwa uJesu ukuthi abe muhle. Iqiniso lelo. Alright. Siyabonga. Bengifuna ukusho lokho kule video egameni likaJesu. Amen.